Amaphoyisa athi ame ngomumo ukuvikela abaphathi bamaphoyisa esifundazweni kwaZulu-Natal sebeqinisekise imiphakathi ukuthi siqinisiwe ezokuphepha kanti sekukhona namathimba ajutshiwe ezindaweni ezithize. Sobe sibheke ukuphepha komphakathi wonke amadolobha akhona la kwelamthani. Amaphoyisa semgaqweni, amaphoyisa azolonke, amaphoyisa masipala, namaphoyisa nyasemadolobheni amaningi. Amaphoyisa semgaqweni kanye namasosha zobe sibheke ngosolwekhozi. Umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni uthi asikho isicelo esifakiwe abahlela ukubhikisha, nathi bona angeke bayeke ukuhlela ezokuphepha. Lokhu kulela ngoqo wesiteleka uma ngeuvalo nokwesabela izibhelu. Uma ngabe amasosha esethi afaka izibuko abheka lokho kusabisa kuzobe kuba khona, okusho ukuthi babona nabo ukuthi kungenzeka ukuthi kube khona abantu abafuna ukuvukela umbuso. Iziphathimandla zithi izindawo ezoqashwa kakhulu ilezo esaziwa ngokuba nobungozi. Just that we're identifying spots that are categorized at hotspots. Phoenix is one of them. It did indicated that, but they also spoke about national key points. Izinhlangano zamatekisi iSouth African National Taxi Council kanye neNational Taxi Alliance ziziqhelanisile nalesiteleka. Londe Khatebe, SABC News, eThekwini.